Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda ukubingelela undlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Simbonga kakhulu, simdumisa ukuthi sibone usuku lwanamhlanje, sikwazi ukuhlangana silisherishe usuku. Ezibhlungu azipheli. Ezibhlungu azipheli. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngendlela emangalisayo. Ngibhizi ke namhlanje. Ngikhuluma nabantu abazobhabhadiswa ngesonto. Ngibhizi ngendlela emangalisayo. Sekuthi ke omunye engakafoni. Hawu sekufona iqola la kwa-MTN. Hawu bafowethu ngithi anginiqwashise. Nginiqwashise kanti uzolinka inamba yakhe neyami. Uthi yena wa-MTN khona umuntu othatha osimswapha inamba yami. Manje bafuna ukukuvika lokho kanti uyena ogangayo ozothatha inamba yami. Hawu nami ke unaware. Hayi akwenze kulokho ethumela ama-OTP ngimnika kanti uthwebula inamba yami. Uyilinke nenamba eziwu-3 athi mayiqeda siqeda ukukhuluma. Mangithi ngiyabheka nansi imessage econfirmayo ukuthi sengilinke inamba yami nale namba. Hawu ifraud phela le. Kuyasiza ke ukuba nabantu nokusebenza ngedolo ezithize ujwayele ukuba nomuntu oyedwa. Ngivele ngimfonele umfana kwa-MTN ndoda. Nakho sekwenzekile. Ngenze njani? Athi woza manje. Ngithi angikwazi ukuza manje. Ngibhizi nabantu. Athi baba yikho inye indlela kufuneka uze manje. Ngivele ngithatha idiary yami. Thatha ifoni ethathiwe lo 83 lo wenamba ukungena wonke umuntu 083 468 2882. Uyena ke impela bese bewuthathile. Bese ngiphatha ke zombili ingcingo lolo nalolo. Angithi ngisaphuma vela phone lo fanele phone ngikhalele enganeni yami mntanami cela ungifonele intambama ngimnike enye appointment. Vele idiary ngiphathele lokho ukuthi ngibone ufonayo ngoba ngazi wa-MTN uzothatha isikhathi esingakanani. Yimi lo yake ngingena emotweni ngiphuthuma wa-MTN ngifike. Hayi umfana zame akucaca ukuthi uyahluleka aye kumlungu oseduze naye abasizane balekelelane bazidilinke lezi namba baqeda ukuzidilinka baziblocke bazivale bathi ngeyiphinde isebenze. Kodwa usewuthathile u200 rand usethatha amadatha ami ka200. Angithi ngine contract phela ngenzela ukuthi ngingajami ngisebenze nani kahle. Usewuthathile u200 kodwa manje ngoba inamba yakhe idilinkiwe yasiyablockwa yavalwa nje total. Futhi u200 ucilile ke naye ngeke awusebenzise nami uhambile u200. Ngiyaniqwashisa ke bafowethu ngiyaniqwashisa. uNkulunkulu ungisizile ngakwazi ukubona immediately emva kwalawo ma-message kwaphuma ama-message. Uma umuntu ethi mneze OTP ungamniki le namba okuthiwa OTP. Uyaqola ulink inamba yakhe neyakho. Uzothatha amadatha athathe i-airtime uzothatha zonke izinto ezifoni yakho. So wena umuntu okuthumelelayo akutshela istory yeka umtshela uzokulungisa isitolo wena udila nesitolo. Bayingozi abantu abafonayo and mangitshela umfana ukuthi umuntu wa-MTN osebenza khona. Umuntu osebenza khona kwa-MTN. So ukuze ithini ke leyo nto uyazi kwabhlungu bafowethu kubhlungu. Kodwa ke ngitholile usizo ko200 rand is gone we-airtime. Bengithi anginitshele nje ke ngabuya ke ngaqhubeka ke nama-appointments. Isikhathi senkonzo sesinasicishe satsheka ngo3 kuyaqhubeka. Ngicabanga ukuthi koze kushaya u6 noma half-past 6 angazi kodwa koze kube late ngoba khona la bengakhulumanga nabo ngabapostponela late kakhulu ngoba ngingazi into yami ko-MTN izophela nini. Qwashani ke bafowethu igebengu zikhona ziphumile. uNkulunkulu ngisizile wangivikela wanibiyela nani ngoba ngazi ukuthi ama-messages enu abesezoyapi kwaqondana kahle kuvaliwe akuthunyelwa ama-messages mhlawumbe besezophuma kuye nje akuphendule kabi noma kuthuke noma thini vele uthi ubaba uNsibanda ungenwe yini nangethukana nenhlamba bakithi siyambonga uNkulunkulu siyamdumisa uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Bafowethu asithandazeni singene enkonzweni ezibhlungu ke bekuyilezo
kodwa udumo luya kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu unguNkulunkulu. Hayi unguNkulunkulu ndaweni zonke. Masiguqe sikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Ngiyakubonga ngokungivikela, ngiyabonga ukuvikela ikhaya lezwi, ngoba Nkosi abantwana bakho bayayibhalela le namba kakhulu, iyona esebenza kakhulu ngaphezu kwale yokufaka abantu ngoba inabantu abancane. Ngenelela-ke Nkosi ubuyele iy'namba zakho, zingezakho akuzona ezami, mina ngibamba umsebenzi wakho. Busisa abantwana bakho basekhaya lezwi, busisa abantwana bakho entabeni endlu kaJehova. Kuyabonelelwa Nkosi kuthi noma yini ababeka isandla sabo kuyo ibe yisibusiso. Siyakubonga-ke Nkosi ngakho konke. Busisa le nkonzo, qhubeka ube nathi, ukhulume uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bafowethu, siyambonga ngendlela emangalisayo. Sengifakazile-ke njalo. Angazi noma ngeqile 3 minutes ngobufakazi bami noma ngeqanga, kodwa sengifakazile. Ngoba bafowethu angazi indaba abafundisi bengafakazi. Ubani wathi abefundisi bengafakazi? Noma bahambe noJesu bona. Azikho izinto abazenzele uJesu. Bayangimangaza abefundisi. Kuhlale kufakaza abazalwane nje. Hayi fakazani bafowethu nitholela umqhele. Isithe singusathane sinqotshwa ngobufakazi, sinqotshwa ngegazi likaJesu, sinqotshwa ngokungalithandi izwe. Mangithinta izwe elifana naleli, ngifuna ukulikhotha ngilisho. Ngisavula-ke likwisambulo, ngizokutshela khona ama-DP chap. Sengiyalazi nje mina ukuthi usathane unqotshwa ngani. Unqotshwa ngobufakazi, anqotshwe ngegazi likaJesu, anqotshwe awulingaselitholi lelizwe. Mana-ke sizolithola khona manje. Ngizothola nje lithi abasayi kulamba. Hey madoda, ngoba basayi kulamba ngempela bafowethu, ngeke silambe mase sifikile ngani. Hayi angilibonike, kusho ukuthi ngizonika ekupheleni kwenkonzo uNkulunkulu engikhumbuzile. Angazi ukuthi indaba ngingalitholi manje, indaba ngingalitholi manje. Ayithombo. Oh yeah, Isambulo chapter 12 verse 11. Isambulo chapter 12 verse 11. Noma ngiqale ekuthenje, ngase ngizizwe elikhulu ezulwini lithi, kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu nombuso ngokaKristu wakhe, ngokuba uphonswe phansi ummangalelo wabazalwane bethu obamangalelayo phambi kaNkulunkulu wethu imini nobusuku. Sathane lo uphonswe phansi emhlabeni. Verse 11. Nabo labazalwane uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu. Uyini igazi lewundlu? Kozivuma isono. Uma uvuma isono unqoba usathane, kusebenza igazi lewundlu kuwe. So nabo uqobo lwabo banqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo. Uma umzalwane efakazi unqoba usathane. Uma umzalwane efakazi, angazi indaba ningafakazi. Qhamuka komunye athi ubufakazi ba last year uzobusho manje. Athi omunye 21 days. Umarch manje 21 days esangena kona kade saphuma. Uhlaleleni ubufakazi? Ungasiza abazalwane abanye ngoba bayasizakala. Hayi bafowethu, usathane yikho edlala ngawe nje, awufakazi. Angazi abafundisi abafakazi ngani. Noma behla isithunzi sokuba befundise, noma bona hayi bamnqoba ngenye indlela usathane, angazi mina. Kodwa akangidluli. Mina sengifakazile ngathi ningizwile. Angazi nina nihlaleleni. Asibuyele ezweni. Verse 11. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Umethu uJesu othanda ukuze emva kwami makathabathe isiphambano sakhe, makazidele, kusho ukungakuthanda ukuphila kwakho. Ngesikhathi ungasakuthanda ukuphila kwakho unqoba usathane. Angithi abathanda ukuphila kwabo yibo labahlala esibukweni, yibo laba abadweba amashiya, yibo laba aba-eda iy'nkophe, yibo laba abapenda ubuso, yibo laba abaxhuma iy'nwele, yibo laba abafaka izinyo legolide, yibo laba abanamathathu,
because bathanda ukuphila kwabo. Usathane umuntu othanda ukuphila kwakhe uba umngani wakhe, but usathane unqotshwa ngokungakuthanda ukuphila kwakho. Akusho sesohlala singagezi sinuke, cha, kodwa musuthanda ukuphila kwakho ngalendlela, uthanda umzimba wakho ngalendlela, uze ubhobose imbobo ufaka amacici, amanye amadoda afaka amacici. Angazi kwenzakalani emhlabeni, but ke ukuzithanda kunika usathane ithuba. Hlukana nje nokuzithanda. Thanda uJesu, thanda uNkulunkulu Baba, uthanda uMoya oNgcwele. Kuzozwenzekela ukuthi uhlanzeke, kodwa uzuhlala esibukweni ama-hour ususa amashiya emvelo, uzidweba wona, wenza la phezu kwamehlo amehlo agcwele ukuphinga, lisho njalo iBhayibheli. Usucwayiza kaningi kanti ukhombisa lento esemehlweni. Woe unto you, maye kuwe ngosuku lokwahlulelwa. Asidluleke lapho besikhuluma ukuthi usathane unqotshwa ngani. Masiye ezweni lethu, iHubo 15, isimo songokaNkulunkulu. Ngizoqala ngifunde from verse 1 ngoba sengiqale ngezinye indaba. Jehova, kubani oyakuhlala etendeni lakho na? Kubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. 3, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. 4, obuka onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Ufunga ngokuza kumlimaza, nokho angalaphula izwi lakhe. Sikuvesi 5, othi ongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale, nongamukela umvuzo ngongenacala, owenza lokho akayukuzanyazanyiswa naphakade. Sifunde amaHubo 15 from verse 1 kuya kuverse 5, isimo songokaNkulunkulu. Isimo songokaNkulunkulu. Asidluleke esobuka lapha uLeviticus sikhuluma ngoverse 5, ongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale, nongamukela umvuzo ongenacala, ukuze uhlale ungazanyazanyiswa. Owenza lokho akanakuzanyazanyiswa naphakade. Leviticus 25, sibheka yena-ke manje. Leviticus 25 uverse 36 uthi, ungathathi kuye inzalo engafanele nenzuzo, kepha wesaba uNkulunkulu wakho, ukuze umfowenu ahlale nawe. Awuyikumnika imali yakho ngenzalo, ungamuphi ukudla kwakho ngenzuzo. Ungamuphi ukudla kwakho ngenzuzo. Ungathathi kuye inzalo engafanele. Asizalanisi imali bafowethu. Nalo odinga imali ohluphekile isona ukuyotsheleka imali ezalayo. Ngeke uphinde ucebe uyohlala uphila ngemali ezalayo. Bayakwazi sebeke bakwenza. Akuphumeki ngoba ubanjwe inzalo. Koze ukuthi mhla ubonasa, suyithatha yonke ibonus yakho neholo ususetlisha isikweletu, usele no0. Uqeda ukuyikhokha namhlanje, kusasa usuyotsheleka. Usuzotsheleka kunyaka wonke lokhu ukhokha amankonyane, lokhu ukhokha interest. Kothi mhla ubonus ihambe yonke ibonus yakho. Wena otshelekisa ngemali ezalayo, ngeke ucebe uyesihogweni uzosha. Ngoba uqola abantu, bayakhala abantu emizini yabo, bacabanga ukuthi baphila ngawe kanti wena obabulalayo. Awutshelekisi ngemali ezalayo. Awuyi futhi koyitsheleka. Phela masingayeka ukoyitsheleka, abatshelekisa ngayo abazuba nama-customer bazoyeka. Abayeki nje ngoba ithini esihambayo sotsheleka. Uqolo. Ngakho-ke ngiyakucela, ngiyakuncenga, ungayitsheleki imali ezalayo. Ungatshelekisi futhi imali yakho ukubizayo. Nangu verse 37 uthi, awuyi kumnika imali yakho ngenzalo, ungamuphi ukudla kwakho ngenzuzo. Kukhona uke wangibuza kulezi insuku, ngathi angazi ngoba kushiwo akukho eBhayibhelini, ethi uma umuntu umnikeza inkomo wayisisa inkomo,
yafika yazala mayiseyibuyisa ayibuyisa isinezinye inkomo kukuzalisa yini lokho na. Uma ngibheka uverse 37 awukhulumi ngenkomo kodwa uthi awuyikumnika imali yakho ngenzalo ungamuphi ukudla kwakho ngenzuzo. Inkomo yani yokudliwa ungamniki inkomo yakho ngenzuzo. So ke leyo nto uma uyibheka iyangena ku37 asiyeke ukusisa inkomo khona zizobuya seziningi. Kwabanye baye bathi bayasisa athi mhlawumbe uthi ngisisa inkukhu yami ngosibanibani ngoba usibanibani unenhlanhla ziyamthanda izinkukhu abese ethi inkukhu kaSibanibani. Ake sibuke lonto. Yabona ukuthi amanga la uqamba amanga uthi inkukhu kaSibanibani ibiza ngaye khona izozalela zande bese uzothatha umkhiqizo wamanga naye usiyamupha ngoba uvumile kusetshenziswa igama lakhe. Yabona ukuthi kuyisono lapho. Thatha inkomo uyisise uyibeke kulowaya ibizwe ngaye kanti yakho ngoba wena usuphile emangeni. Inkomo kuthiwe yakhe ukuze izale kakhulu zandele wena ngamanga. Amanga leyo nto. Aswayekeni kamanga bafowethu. Ngiyamthemba lo bengibuzile ungilalela uNkulunkulu ngamulela kanje namhlanje ukuthi noma ngabe kungakhulunywa ngenkomo ngqo kodwa inkomo iwukudla kuthiwa ungamuphi ukudla kwakho ngenzuzo. Number 2 qamba amanga wayisisa wathi sekuye kwaSibanibani kungeyona ezobuye ibuye kuwe uSathane ukusebenzisile mntaka baba. So noma ubani owenza lokho makakiyeke ngoba kuyisono. uNkulunkulu akafuni sikwenze. Thina siyathandaza uma inkukhu zingakuthanda uyathandaza. Ubusiswe lithi izwi lenkosi Deuteronomy 24 ukubusisa nanoma yini obeka isandla sakho kuyo ibusiswe yande. Ubusiswe kungeneni ubusiswe kuphumeni. Ungena nje okweni lenkukhu ungena nesibusiso. Uphuma nesibusiso. Ungena nje esibayeni sakho ungena nesibusiso. Uphuma naso. So asiyeke lento yokusisa abantwini ngoba inamanga phakathi. Sithatha inkomo kabani ayibizwe ngubani noma inkukhu nje egcekeli azibizwe ngosibanibani. Usibanibani unenhlanhla ziyanda. Bazalwane abanayo inhlanhla. Bazalwane benzelwe uNkulunkulu umusa. Bazalwane abaphile ngenhlanhla. Siphila ngokukholwa. Sihamba ngokukholwa. Asihambi ngokubona. Ngoba izinto ezibonwa zingezesikhashana kodwa lezi ezingabonwa zingezaphakade. Udumo lonke silinikeza uNkulunkulu. Yashintsha bo inkonzo yanamhlanje. Yayizwe ukuthi yashintsha. Kwashintsha ukudla epletini. Ayike nama ngazi bengazi kuzoba nje kodwa sekunjalo ke. Bafowethu sifuna ukezulwini. Mawufuna ukezulwini thatha izwi. Mawungafuna ukezulwini yenza okuthandayo. Kodwa ufuna ukulandela uJesu makazidele athabathe isiphambano sakhe amlandele imihla ngemihla. Lokho kuzokwenza ugcina ungenile ezulwini. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu isikhathi sesinje. Hayi ngiyambonga uNkulunkulu. Niqapheleke ngimxoxelile ngefone ukuthi ke ngeinamba niqaphele kakhulu. Abantu baphumile nobugebengu. Abantu imisebenzi ayikho. Bazama konke okusemandleni ukuthola imisebenzi. Siyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kuthi ubaba uNsibanda sigoqe sikhuleke. Simbonge ongabonwayo ophezulu kwakho konke usomandla usonini nanini uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Siyabonga ngalenkonzo. Ngiyathandaza ngicela gcina abantwana bakho abahambayo endleleni balondoloze inkosi abeza emhlanganweni wabefundiswa kusasa. Balondoloze uNkulunkulu wami abeza ekseni kusasa ubagcine. Nabanye abezayo sebeze embhabhatisweni ngesonto bagcine uNkulunkulu wami. Banye bayosuka emakhaya ngesonto abaseduze. Londoloza ke bonke sibeka kuwe lezi inkonzo nalomhlangano nakho konke sikunikela kuwena uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Bangcwele babunsibanda uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Ube nosuku oluhle.